Sengikubona ngifaka ijulini inhliziyo. Hayibo. Yazi mina mengikubuka mhlawumbe akekho ubhuti wakho othe ukukhula kunawe? Hayi ukhona kodwa ke khohlwa ubhuti bami ngicela ukuthi sikhulume ngami ngoba phela sengize ngakubiza mina yena ubengeka akwazi ukwenza lokho. Hayibo. TV channel endakho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. If umuntu odlame then uzothi red is for danger ngoba nami ngusomdanger wentombazane but kulaba siphila nabi soft life sonke siyazi ukuthi red is for love, which is exactly what brings us here today on the show. Greetings, hello, hi South Africans, internationals and all of those who are just within the border. Abangekho sure ukuthi story sabo simevi. Hello, hi and welcome to the show. This is I Have a Crush on You and you are watching Select Africa TV. Kamala Mgusinengwa kanene. But of course ngoba wena uyi VIP aselife then you get to call me on my 2K or 2K naye. I am out and about in Durban. Njengenjwayelo we are out at the Next Chapter restaurant on Florida Road. Sizohlanganisa couple ethe ifuna uthando namhlanje. So ngibhayelo sibo waKangcobo uthi uthando nonzuzo ufuna ukuthi amzuza abe inzuzo yakhe. Angazi kuzohamba kanjani but iyodwa vo indlela yokufind out ukuthi wena ungayindawo hlala unamathele uthi ne stay glued to your screen so you can also find out how it all unfolds today. Welcome to the show, enjoy it, and if ufuna ukudla ufuna ama drinks ufuna ukuthrow iparty ubhorekile awazi ukuthi wenzeni ngempilo yakho woza la Next Chapter uzoqala your next chapter. Follow me and also remember to follow Select Africa TV on all social media platforms. Subscribe to this awesome YouTube channel. Bese ke ushaya ufollow on Next Chapter restaurants. Now let's go. Sanibona ngikhuluma noNgcobo Sibonelo ohlala khona la kwaMashu. Into engilethe kwishow ngine crush kuNonzuzo. Ngambona kwezokuxhumana Facebook. Ngasi mangibuka izithombe zakhe ngabona ukuthi umuntu oright iyona type yami engithandayo le. Kanjalo nje. Ngihle kusokuthi uthi sanibona nikhuluma no lapho umuntu okhulumayo la uwena labantu okhuluma nabo bayithulele ama nerves ne uthukile Hayi lutho. awuthukanga so Nonzuzo ngoba mbona Facebook nike nakhuluma ku Facebook Ya ngeke ngamsendele uhayi waphendula no hey ngasi manje singiyaqhubeka wase kwaba usini. yo ingoba sokwashaya uhayi mina uma uyijonga ufuka ukuthi hi Nonzuzo gama lami usibo ngibukuphuma kuma pic akho or ayangichaza ama post akho kanje so wamozile ubuyibeka ngawani uthi hi so uthi hey unjani yabo mhlawumbe lethu angakuphendulanga but uzombuza ke namhlanje uthi waye ngaphendulanga Ya ngizokhona ufind out ngaye mhlawumbe ngiyaphapha mina mhlawumbe ngimnte wrong ngisho nje based on what ladies usually want but it's fine so nje bunga ekushaya ngosini okusho ukuthi anikaze nibonana bese ngaze sibonana. You've never bumped into her now umazela nje Facebook Mazela nje Facebook njengoba ngichazile nje ngabona izithombe ngabuka ni live yakhe nje ku right yonke into yangichaza. okay so yini ekwenza ukuthi umthande ube ungamazi ezithombeni nje uchazwe yini Kalima ngimbuka yeza umuntu angafani nje ngalamantombazane athanda izinto umuntu right nje mhlambe singagcina sishintsha nesibongo singenziwa sekhaya. Isu uthoka kancaba Yebo fuze baphalo babasiya mahle. Okay so utha ama post akhe like i-status noma uthanda izithombe noma uthanda indlela acabanga ngayo indlela akhuluma ngayo nabanye abantu indlela baphendula ngayo like ngizama ukunderstand ukuthi yini ekwenza ukuthi umbuke ngazathi mhlawumbe umuntu ongafuna ngelinye ilanga ukumshintsha isibongo. Singasho ukuthi inhliziyo yakhe cause indlela amenza ama video indlela akhuluma ngayo ma motivation ngiyabona ukuthi mhlambe khona esingakuzama sigcine sekwenza okuningi naye. Okay so ungathini namhlanje ungambona uthola ukuthi akayona lento asuke yiyo ezithombeni phela kunama filter kuno vivid kunama TikTok filter yabo nje zonke lezi zinto kuno AI mengase kuthiwa lento oyithandile ezithombeni akuyona lezo ifica manje uzomisa kanjani. Ya ngingaqala ngithuke khona kodwa ungaba nakho lokho kodwa phela sesingenza ngendlela esibona ngayo ngoba phela nami ngiyinsizwa.
Angisafuna ukuthi ngimoshe isikhathi xa sembona first lo muntu uready. Ngi-ready. Awuna ama-nerves. Lutho. Lalela sizodubula ngenye inganono olunye uhlobo lwesibhamu esize ngalo njengamanje sekuyokusiza ukuthi nawe ungayindawo ngifuna ukuthi mayithi qha kube ukuthi nawe ukhona ukuthi po. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Ake samsombono nonzuzo ngifuna ukubona ukuthi izoba khona yini inzuzo mlandeli. Esondle ngisami sokudla ngoba phela ngivele nje kwasilahla izodla. Ngiphethe inzuzo. Lalela unjani? Njani? Ngiyaphila. Igama lami nguSine ngwakanene ngiqhamuka kwi-company ekuthiwa Select Africa TV. So ishow esishuthayo njengamanje njengoba kunamakhamera nje ibizwa ngokuthi I Have a Crush on You. So ngiyazi ukuthi bengakuchazelanga ngisakufonela ukuthi uzokwenzani la. But uma sengisho igama le show ngiyacabanga nje ukuthi nawe uzoyifundela nje kwezakho ukuthi into esilethe la imayelana nani. Ngiyathola kancane. So before I even go further ngifuna ukucheck ukuthi are you fine with that? Ukuthi uzoshelwa kwicamera. Can we continue? Right emoyeni unjani nje namhlanje? Ngi-right. Ayikho inkinga singaqhubeka sibone ukuthi siphatheleni. Okay, I love your smile by the way umuhle. Ngiyabonga. Okay, so angeke ngikwazi ukudalula ukuthi ubani esize ngaye, uzombona nje ngoba ukhona naye la. Ngifuna ukuthi ngiqale ngikubrief so that mase uhlala naye at least usuna idea ukuthi sizokwenzani la. But quickly can I just check ukuthi unayo umuntu njengamanje othandweni obambisene naye? Yebo ukhona. Ku-serious noma kusayinto entsha noma unasadlala ama-game noma i-fling like isimo senu sime kanjani? Ngabeka nje ngokuthi akakabi into eserious ngaleyo ndlela kusayinto nje shuthi ofika usanalo ithuba. Ngamanye amazwi ngena ikhona inja but ayilumi. Ngiyabonga mina. Tudu. Okay, so loyo ke uthi ukhona njengamanje mawucabanga uzofila kanjani mase ibona le episode njengoba sekuthiwa nje akathusi kangako. Noma uyazi naye ukuthi vele sekuzoba kuyena ukuthi uyithatha kanjani mhlawumbe mayibona kuzomphoqa uthanyusa amasokisi. Kumele enze njalo. Indoda nendoda iyophiliswa izinqumo zayo. Okay, unayi type nje anginayo ngizosikahlahla nginayo as long as nje ubona ngathi umuntu right. Umuntu right nje type yami leyo. Umdifana kanjani umuntu right? Ngizothi umuntu ozongithanda ngibone nje nami ukuthi uyangithanda abe nesikhathi sami. Umuntu right nje nobukekayo. So wena uyayuthande ukuthi umuntu mhlawumbe nga-extra kuba ukuthi nibonene in person iqala noma uthanda labo bathola kwi-internet noma uthanda labo ozofakela kuthiwa mzala na indoda engikubonela ngathi right? Ngithanda ukumbona. Ama-DM shothi awaphenduli nje. Ngiyaphendula kodwa angigxili kakhulu. Okay. Ningeqiwa imali nonzuzo lapha kuma-DM neqiwa umendo nisalweni kade ukuthi uyaphuma like do you frequently go out mhlawumbe for ama-lunch or to groove or to church ngoba uthi uthanda ukubona abantu outside? Ngiyaphuma. Okay. Phela khona umuntu ohlala endlini kodwa ufuna ukumitha umuntu ngaphandle shothi uzomdownload efonini nge-Wi-Fi umuntu ophumayo. Alright, hayi konke bengidinga ukwazi kuwena sengikutholile manje ke sengiready ukuthi lo muntu ongithumile ukuthi ngize kuwena ngimthi pull out akubone kube yena ozoyichazela yena. Are you ready to see that person? Ready. Does it matter if it's a girl or a boy? Are you straight, LGBTQ+? Phela sekuyadependa ukuthi intombazane kanjani. Kodwa nje nayo singenza kwenzeka. Ningenza ukuthi intombazane right. Awunankinga. Okay. Listen, I love it here. All right. Ake ngimlethe lo muntu uzoyibonela ukuthi ngikuphethele enhloboni yapende and all the best. Ngathemba ukuthi kuzohamba kahle. Thank you so much for your time. Ngiyabonga nami. Thank you for watching. I hope you've subscribed to this channel already. If you haven't done that, please do best. This is Select Africa TV. Please follow us on social media as well. And while you are at it, follow Next Chapter Restaurant enkundleni zokuxhumana bese ungakhohlwa ukuthi uze la uzothola ukudla, ama-drinks, uthando, yonke into right ongasuyicabangi ikhona la, akukho kungekho. Sawubona. Unjani? Njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noNgcobo Sibonelo ohlala kwaMasho. Ukhuluma noNonzuzo Buthelezi. Ngihope uyabuza ukuthi yini ngibeka la namhlanje. Into engenze ukuthi ngicele abantu laba ukuthi bengihlanganise nawe. Ngeke ngakubona ku social media ngabona ukuthi ulo muntu engimthandayo and izinto esingagcina
sizenza zingangithokozisa. Ima-ke before uziqhubeke ngokubuka kwami ngibona ngathi umncane bengikubuka ngingazi-ke kodwa ngimdala phela mina. Kungcono-ke uma ubuka kanjani ngoba phela kuke kuthiwa ingubo endala ilala ingane nginamangani. Khona unawo amanga kodwa ukuthi bengakaze ngibe kule simo before. Kunjalo phela akekho umuntu ongangami ngaba nesibindi sokuthi acele umuntu onjengawe azamlethe ngisho kwamakamera. And unesibindi yazi? Hhayi ngoba nginesibindi ukuthi uthando lwami nje kuthe ngikubona angifake ijulini lenhliziyo. Hayibo. Yazi mina mengikubuka mhlawumbe akekho ubhuti wakho othe ukukhula kunawe? Hhayi ukhona kodwa-ke khohlwa ubhuti bami ngicela ukuthi sikhulume ngami ngoba phela sengize ngakubiza mina yena ubengeke akwazi ukwenza lokho. Hayibo. Cha ngiyaqala ukuhlangana nento kanje. Angazi nokuthi ngizothini yazi. Khona kungenzeka ukuthi uphelelwe amazi ngoba phela usubona imfana wakangcobo ungagcina usuwenza something naye. Yini nje attractile kumina nje ukuqala nje. Othe nje yazini lo ngifuna ukukhuluma naye into yaphambili nje. Kunevideo yakhe engayibona ku-Facebook wenza ama-motivation ngamantombazane. Bantombazane athanda izinto kanjalo, so ngabona ukuthi lo muntu ucabanga ngendlela engicabanga ngayo mhlawumbe ngaba khona into esihlanganisayo mina naye. Wachazwe indlela engangikhuluma ngayo. Yebo, kanjalo. Ngiyasizwa isikhalo sakho ukuthi mina abantu engithandana nabo akubona abantu abancane nami. Ngijwayele ukuthandana nawe uthi phela ukuthi abantu abadala kodwa nje abantu is either umuntu esilingana naye noma umuntu othula kancane kodwa wena ngikubuka nje uyingane kunami. Uyingane ngoba kade ngwabona nama DM akho ngiloko ngaziba ngiphendula ngaleso sikhathi kodwa ikhona obekungikhathaza kakhulu lokho ukuthi intokazi enhle kanje ingangavuma kanjani ukuphendula isoka enjengami nje kodwa. Hayi ngiyakuzwa ukuthi ngibona ingane nje angazi ecela ukudlala noma yenze njani. Hhayi angicwele ukudlala ngicela uthando nje ongaphakathi olwakho nje kuphela akekho omunye ongathatha lolu thando ngaphandle kwakho. Yazi ngivele ngiphelelwa amazwi mina angazi ukuthi ngithini. Angeke angaphela amazwi uhleli nami namhlanje hawu. Hayibo yazi ngivele ngingazazi ukuthi ngithini ngiyaqala ukuba sesimeni esinje. Ngeke ungaqala ukubona igeza lensizwa la ngcobuka-ke ntombi phambi kwaba isibongo. Wabuthelezi. Thelezi bengizocela ukuthi ungenzele into eyodwa nje ukuthi uyangifaka noma uyangikhipha. Ukuthi lo mbuzo vele kuyafana ngisho ngathi umuntu uyamfaka kufana ukuthi uyamvuma kahle kahle umuntu awunayo impendulo straight nje. Uma uthi angifaka noma uyangikhipha umuntu usho lokho asho lokho so nje awunayo impendulo ukuthi hhayi yawe impendulo yakhona. Shoot mina sengayibonela ngayami indlela mhlawumbe uchaza usho njalo. Wena ubona ngayiphi indlela njengamanje? Phela u-obvious lokho ngoba phela mina indlela engibona ngayo manje ngibona sengazithi ngikushintsha isibongo uze uzoyaluza emagcekeni alaphana ekhaya. Angathi usheshe wayithatha kinqumo? Angeke ngayithatha inqumo ngibona intokazi enhle kanje. Inkulumo zakho zingenza ngiphelelwe amazwi. Awu phela lokho yazi mina kuvele kungijabulise-ke uma uphelelwe amazwi ngoba phela ukuphela kwakho amazwi ukuthi ukungiqoma kwakho. Hayibo yazi uyashesha ukuthatha iy'nqumo bengakaze ngisho lutho mina ngalokho. Kodwa phela mina njengoba sabantu ama-feelings ethu ngeke ukwazi ukuwavimba. Kodwa indlela okhuluma ngayo nendlela osungidonse ngayo ngiwubonekala njengomuntu ongathi uyayazi into oyifunayo. Ukhulumisa komuntu osemdala nje onengqondo wazi ukuthi ufunani. Njengoba nje ngicela ukuthi abafethu bengisize ukuthi ngithole wena sesiside isikhathi ngizama ukuthola umuntu engakha naye umndeni but ngiyabona ukuthi amantombazane amanje
athanda izinto lezi ama-lifestyle yabo ma-wave kanje. But-ke mina ngithe uma ngithi ngiyabona ephejini lakho ngiyabona ukuthi hayi umuntu o-right umalokazana lo. Hayi ngiyakuzwa konke okushoyo. Ngiyachazeka nami. Awu madoda awupholoba awu madoda awadla wena manje awusho-ke ngingenza njani mhlawumbe ukuze siphinde sihlangane futhi. Okunye nokunye sesizoqhubeka kodwa indlela okhulume ngayo iyona echaza. Mhlawumbe yini engangenza ngibone mhlawumbe ukuthi leyo ndlela ngichazile mhlawumbe. Cela ungipindela. Yini mhlawumbe engangenza ukuthi mina ngibone ukuthi uqinisele ngalokho okushona. Uzobona nje sazoqhubeka sikhulume nangale mase siqedile ukukhuluma la sohamba sokhuluma mina nawe sibothi siqhubeka kanjani ngento yethu. Yazi ngavele ngajabulisa kwempukane ngene emgqomeni kuNkulunkulu wami ongcwele. Ngiyajabula mojabula. Nkosi yami ngicela ungisenele hayi. Ngiyabonga. Bonga mina. Ngibona nakana ngiqhamuka le. Ngiyabona ukuthi phela umkathini-ke ngisho kuthiwa izinto angizazi ihug leyana. Yazi ngoba ethi siqhamuka le ngaphansi kwetaba. Ngaphansi kwetaba. Ey ngiqhamuka le ngibona ihug ngithi yagadla insizwa ngithi ngcobo ngithi fuze ngithi mapholo hambe kahle yini? Awu singakubeka nje kanjalo. Uthi hayi. Kuhambile kona. Khambile. No nzizo ngikubona usiyablasha ngihlite ebhisi laphana ngithi hayibo phela ngisho kuthiwa izinto angizazi lezi ayiqhomo leziyana ziyablasha manje. Seyini futhi manje? Hayi unqobile ngamazwi kusiyami. Akadinganga mali, akadinganga inani. Adinga into eziningi unqobe ngamazwi nje. Uthathe nje into ayisile nje hayi. Alright. So nje bekunqobile kusho ukuthini kusho ukuthi vele sesine couple entsha sha. Entsha sha. Oh yeah. Yabo kube ngiyakwazi futhi ukucula ngabe ngithi emshadweni wenu ngicane ngibheke ngenze performance but akusenani. So nje uzizwa unjani? Uzizwa unjani unomacekeceke? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba ngiyamuzwa noma ekhuluma uthi ya. Iyakhuphuka insizwa. Uyakhuphuka ungcopho. Yebo. Bafo uzizwa unjani? Ngijabule ngenye indlela bengazi ukuthi umuntu engagcina ngembuka social media ngingagcina ngimtholile. Angithi yabona ukuthi kushuthi wakusiza ke vele wakushaya ngosini lapha ya khonza uthola ithuba lokugadla kahle ngendlela eyoqondile. Ngimbuzile phela uthe uthanda abantu ababona imkhesini. So ama DM vela kamuhle kuwona. Lo kodwa futhi kumele ukukunika ithemba lokuthi uma usuthandana naye ngeke kube nestress sokuthi uphendulana nabanye lapha. Ngoba na ukushaya ngosini should nabanye izobethi uyayibamba nje. Hayi. So ukusuka la vele sekuyajolwa ke sesiyileyo nto nje sesiright. Couple nje entsha. Umacekeceke. Shuthi lo munye shuthi sorry. Hayi ubhoti bandla shuthi uza kancane. Ngcobo ufika unyusa amasokisi. Uza kancane ngathi intuthuko yasendaweni yomphakathi. Uza kancane. Okay no ngicela ukuthi nginishiye bafethu ngiyajabula ukuthi nijabule bafo sijabule kakhulu ukuthi usibhalelile ngiyabonga ukuthi nje uthembise Lex Africa TV ukuthi ngahlanganisela into kanje sikasijabulisa nathi ukuthi sibe ingcenye yothando olusha labantu abasha ngathi bengazi namhlanje ngifuna ugqoke ijacket ebovu ngizwile content selection mangivuka isithunywa sithi no sisi Valentine's is coming hey where's your boyfriend you are sitting alone lonely I am so lonely and I literally have nobody so let me leave you guys Siyabonga kakhulu. Thank you so much for coming and thank you for your time. Ubonga team. Msizwe. Danko. Date yami yanamhlanje ihambe kamnandi. Date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu. Noma benginovalo nje. Into engithandile ngedate ukuthi into yade ngizele ngithandile kakhulu futhi. Ngithande nje indlela ekade siphethwe ngayo la kade sikhona nangendlela nje akhulume ngayo bandla futhi. Into engathanda ukisho kwintombi yami entsha ukuthi nje sacela atshele nabangani bakho sibathungise because maduze uzothatha isibongo. Into
into engingafuna ukisho kufuze ukuthi nje angithandi njengoba nami ngizomthanda athande mina ngedwakhe ngoba mina Nkosi yami ngiyayigulela uzoba nenkinga ngempela. Into engingayisho uthatha lo muntu athandana naye manje ayi nxa sebafu kulo bengibambisene naye Nkosi yami engakusho nje ukuthi unikiwe ithuba wahluleka wafika uNgcobo wathi mina ngizolisebenzisa leli thuba. I-feedback next chapter uthi hey siphatheke kahle kule ndawo nanoma nje ufisa ukuthi azowenza noma yini nomuntu wakhe. Next chapter is a good place, singayibeka kanjalo. Ngiphatheke kahle, ama-drinks, ukudla ku-right, service ku-right. Siyabonga kakhulu our next chapter. Service yakhona i-right, yonke into yakhona nje i-right, indawo yakhona nje. Uma ufuna ukuzoyikhipha nomuntu wakho woza next chapter. Ngqwele lezi ezitsho ku Facebook ningapheli amandla abafethu. Kukhona abafethu nami abangisizile bangilethela yena saza la next chapter kwaba mnandi ngayithola yena face to face. Konke sabangaphenduli ama-inbox ngizwe ngibagxeka kakhulu ngoba nami angiwaphenduli isikhathi esiningi kodwa leso sikhathi esincane usitholayo kumele uphendule ngoba mhlawumbe nje ungathola uthola umuntu o-right. This is our next chapter. Webantu kwaze kwamnandi la ekhaya kwaba nisibongo. Ngikutshelile phosa yami ngathi next chapter yakhe into engatholakali, kutholakala umendo, kutholakala umjolo, kutholakala ukudla, kutholakala iphuzo, kutholakala ivibe. Ayikho into ngeke uzuyithole la and the way okwenzeka ngakhona. Sengiyasola ukuthi ngisho umshado kabafu mhla kuthiwa ziyawushaya. Ngathi sizoshayela khona la. Next chapter is where we at. We are on 167 Florida Road, of course. Sisedubane phansi khona kwelika banana. Igama lami nguSinengwa kanene, but of course ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you get to call me under my 2000. I have to love and leave you, but angikushinje ulambatha. Ngifuna ukwazisa ukuthi nawe if kukuthi ufuna uqonga isibindi njengofuze, ngiyacela ukuthi usibhalele on the email address down below. Usitshela ukuthi ubalo omfunayo sizokwazi ukuthi sihlanganise naye ngoba iSelect Africa TV izokusetha. Mase sikusetha ke nawe cela usethe right back by following Select Africa TV across social media platforms. Subscribe to this awesome channel right here on YouTube, and also remember to follow Next Chapter Restaurants across all social media platforms. Okwamanje angithi qhumshelele, love wins all the time, and all the time love wins. Good night.